Umuntu akanamali mani. Hayi kunzima shame. Hey umuntu akanamali. Yo yo yo. Ngoba lokhu kunzima phela nawe uzame lapha akekho nomuntu ongamfonela lapha. Ukhuluma nobani lapha awufone. Ubani umuntu ongamfonela? Akekho umuntu ongamfonela lapho ubona umgoqa kanjani. Udinga imali. Ubanje nkosi yami. Ah, Thimbo. Hey awuzame. Kanti awushelwa yini wena? Kubaningi abantu abashelayo. Yima phela. Uthi ngifuna nesithingithingi kade vele sithi sifuna ukumbona. Ukhona othi ufuna ukubona? Eh. Fona, fona. Yima. Imali. Thula, thula singafona. Fona. Mani iyaringa yini? Iyaringa. Hey, hi Mark, how are you? I'm good. Yeah. No, he's here. No, this moron is here. I can come to you now. You don't mind? Okay. If I come to you, you know that we're gonna trade, ne? You give me money and I give you something. 1.5. 2? Oh no. No, let's just keep it like that. 1.5, ne? I'm gonna come to you now. Yeah. Relax. Yeah, I'll be there just now. Okay. I know I request an Uber. Yeah, it's fine. Don't fetch me. No, thank you. Okay. Bye. Sure. Khuluma phela lithini lelo dlozi? Hayi khululeka. Uthi angihambe ngiye kuyena ngiyotshela. Cabanga ula. Uthi uze manje? Useduze la ekhaya. Ula? Mana phela awukwazi manje uthi uze wena wonke. Uthi angize mina 500. Cabanga. 500. Mana manje uyokwenzani wena? Hawu, ngiyosebenza. Khululeka nje ngiyofike ngisebenze laphayana bese ngiyabuya. Qa. Ngithi washa washa ngibuye. Yabo, waqa waqa ngiyangena ngiyaphuma ngibuya nemali. Chakura. Yabo, angihambe ne. Angihambe. Phela ndaba chankura. Lalela lalela uyabona ngoba ngithi hayi ukuthi ngiyayivuma lento. Uyana ngifuna imali. You understand? Ngoba ngithi iya uye lapha yana. Awuyi kuyolala, awuyili kuyolala lapha. You understand? Awuyi kuyolala lapha makusa kulendle. Yebo yebo sithanda sami khululeka. Ngiyazi uyathanda ukulayezela ungabusebenzi. Lalela mangithi iya uhamba uyabuya. Awungitsheli ke lapha ukuthi Uber iphantshile sithola iphantshana wasiza udriver washa kwagcina. Uye kulomuntu wakulento ithatha njenge piece job. Waqa waqa uyabuya. Manje ngiyabuya la. Senilokhu niyaxoxa manje lapha kwi. Usukhuluma kakhulu phela. Senakhe ingxoxo. Hawu, angithi sifuna imali. Sesizayithola ke imali ithi ngithi iyowaqaza ngiwasha imomozi lapha kancane. Yabo, bese ngiyabuya. Uhambe. Ngiyahamba. Ubuye. Ngizobuya, khululeka. Hawu. Hey, ngiyabanda ke kodwa. Mina ngimfuni kodwa umuntu ongalaleli mangithi mina uhambe ubuye. Uhambe ubuye. You understand? Sina semthokoze njani ngoba phela ngiyabuya. Ngizohamba 2 hours nyana nje. Ngiyangena ngiyaphuma. Chankura. Siyapopha. Uzohamba isikhathi singaka. Musa ukubalabala 2 hours nyana ngiyasho nje ngiyangena ngiyaphuma imali. Si rich 500 sonke ndoda. Uhleli. Hayi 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 ngeke mfethu. Musa ukubalabala. Hawu. Ngiyangena ngiyaphuma 500 zoxoxa.